Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Namuhla sizokhuluma ngedlozi umdliwa. Umdliwa yidlozi elikwaziyo ukuzohlupha umuntu wasekhaya limenzise elikufunayo lona. Kungenzeka lo mdliwa kwakungumuntu owesilisa lapha ekhaya osewashona. Umdliwa ke kuba yidlozi lomuntu okungasiye owalekhaya. Uthola ukuthi ke kwakunomuntu owayehlala lapha ekhaya kodwa engahlobene nakhona. Mangenza umzekelo nje umuntu ke oweza ngokuzokwelusa mhlasimpe ekhaya. Lo muntu ke uma engasekho uba inkinga odlibhiza kwasani enizamayo ekhaya. Ngenkathi ke senenza umsebenzi niphahla izidalwa zakini usuke ekhona yilapho ke ongena umona kuyena agijime phambili amoshe konke enikuzamayo. Umdliwa uba yidlozi elimnyama ekhaya. Uma ehlezi kuwe uthola ke usuzondwa yibo bonke abantu. Kwesinye isikhathi ke uma kufa umuntu kunukwe wena kusole wena kuthiwa wena lona ombulelo. Umdliwa bayakwazi nokubelethisa ngawo. Omunye ke mhlasimpe engabuza ukuthi bakubelethisa kanjani. Kuyenzeka ke noma kunomuntu ke oqeda kufihlwa bathathe ithambo lenyama bayolibeka phezu kwengcwabo lakhe. Izintuthane ebezidla isidumbu zizonyuka ziyeke kuleli thambo bese ziyalithatha ziyolisebenzisa. Mlaleli uma ukuthi ke nawe khona odinga ukuthi sikuchazele khona ungabuza ku comment ngizobe sengiyenza eyakho ivideo ngikuchazele kabanzi ngalokho.